Sawona wesitasa Sawona wesitasa Usizunjani manjabule Usizunjani manjabule Sawona sitasa Yes, Sawona sitasa Yes, Sawona sitasa Usizunjani manjabule Usizunjani manjabule Sawona sitasa Siyanibingelela nonke eSouth Africa nasemhlabeni wonke jikelele la kuzofinyelela khona lombukiso ubhanyabhanya uSigwile kwaMhlongo lo eBhamshela kaMaphumulo kaGcwetha isigudi. Ngithi angizonithulela umsebenzi wami-ke namhlanje wakulonyaka ka-2022 isihloko sawo esithi Sawubona Sitha Sami.